Ngifuna ukukhuluma nani bobhuti bami bani besilisa ngoba nginikhonzile. Khona lento lesenithanda ukisho manje. Ngeke ngiyibhokisi inkosi yami isono lesi. Cause mina ngihlala nabantu besifazane, ngihlala nabo closely kanje, ayikho lesingayikhuluma, ayikho into engayazi. Yabo songizontshela. Khona lento le nina eniyayisho nina esengibona ukuthi hayi iyaduma, iyajwayeleka, iyathandeka. Lento le yokuthi nithi nina umuntu onezingane ungakayiphathanga kahle, lapho ingane eziwu3, ingane eziwu2 noma unengane akayiphathanga kahle, wena ngeke uze umshadi lo muntu lo onengane noma onengane. Sondela naye ngitshele bhuti wami ngoba ngikhonzile. Ukumithisa umuntu wesifazane kuthatha only 5 minutes. Ngisho iminute kuyalithatha umuntu wesifazane amithi. Mase mithi lese una 18 amithi athola umntwana, ne? Alright, it's fine. Kunyanzelekile ukuthi ukathe mithi ahlale phansi ngithi. Uma ukuthi usajwana wabengane yakhe, kumele stick kuloba wengane yakhe ngithi. Okay. Umithi lo 9 months lo. After lo 9 months lo kunyanzelekile ukuthi ahlale u6 months umdlezane. Ayikho into azoyenza. Okay? After lo 6 months lo kunyanzelekile again ukuthi akhulise lo mntwana. Umntwana wa 6 months mncane lapha. Samela amkhulise lo mntwana lo. Abe na 3 mntwana. Tho sehlukene noba wengane yakhe, ne? Abe nathi siyaqala sefuna ukuthi yabo wabona abantu umntwana sekhulile yabo seno 3 years yabo se right. Siyawazi nokukhululeka aphume yabo. Umntwana useyalala kuze kusi. Aphinda atholelinye isoka, kuphinde kwenzeke same thing 5 minutes. Aphinda mithi isinye siyamkele. Aphinda mithi futhi, ne? Amithe ajolena lo bhuti lo kube right yonke into. Aphinde futhi ahlale lo 9 months, ahlale lo 6 months, aphinde futhi akhulise ingane, aphinda mithi futhi. Same father ke, let's say same father manje. Or different father, whatever the case may be. Lo muntu lo obusy oba nalabantwana laba, into kumele uyazi. Ungathola ukuthi abantu ajole nabo bala. Bala ilaba laba bamithisile. Ngiyangizwa? Cause akakazi aba nesikhathi ubusy nalezi ingane lezi. Isikhathi asikho. Asikho ubusy ukhulisana nalabantwana lezi. Isikhathi sokufeba asikho. Feba kanjani nazi ingane la? You understand? Ngoba unesinye samukelayo sabathe uthola umuntu uyamitha. Usuthi isifebe. Lalela ke. Uthola ke nanga uzama uyamfica una 25 una 30 akanayo ngisho umntwana oyedwa. Uzama usebe busy namadoda awu100. Uzama zu 10 pounds sihamba phezulu kwaso. Yangizwa? Uzothi wena hayi uMandisi uyabheda ngoba unengane eziwu3 uzama alright. Uzama usebuya kuma Nigeria, usebuya kuma Ntontoni phela ula akamithi. Ngisho sekwenzekile wamitha zishona phansi akayigcina isini sakhe. Uprefer kuphi wena umuntu wesilisa? Then you'll go around saying umuntu onengane eziwu3 mina ngeke nje ngeze ngemshali ngemenze lutho in lo muntu usalayo nabantu abawu5 empilweni yakhe. Uzama lothi wena uyamfuna ngoba lakhe akanangane 100. Uya le nasemaPakistanini. Uyiphi pathway prefer yayo wena?